Eminyakeni emibini edlulileyo, mna nomyeni wam uVuyani sasingamathe nolwimi. Uthando lwethu lunqandwa ziinkwekwezi. Kuma-vacations sasihamba kunye ndawonye. Ama-gifts ayetula-tula kum. Wonke umntu wesifazana kwesi sigodi wayelurhalela eluncoma uthando lwethu. Zatshintsha zonke izinto. Kwatshintsha bonke ubomi bam. Achitheka amaphupha am. Emva kokuba umyeni wam uVuyani wathatha isigqibo sokuthatha unkosikazi wesibini. Igama lam ndinguNomhlanga Mabhena, and this is the story of my life. Undihlekisa ngabantu odele izinto ngamaphele izinto ama-prawns. Hayathanda wenza ijoke ngamtyhini. Hayathanda undihlekisa ngabantu. Nkosikazi. Awuhlali phasi phela. Sis. Uyabona Mahlomo. Uyabona Mahlomo nawe uzomela uyilise le ndaba yakho yazi ukusiphatha ngathi uyilabafazi laba basemakhaya laba. Hey, yes, who's joking? Hayi namhlanje ngihlekisile mina yazi. Yes, ndiwasemakhaya and guess what? Ngithanda nje njalo ke. Ngiyaqala. Ntoni bathulana ngabe endlini abantwana? I need something to drink. Lwazi? Nkosikazi. Hayi, yasikhathi akunamuntu la endlini. Lalela-ke Mahlomo. Ngiyacabanga ngizokumele ngisebenzise leli thuba leli ukuthi ngikhulume nawe. Yazi Mahlomo, ngithanda ukubonga nkosikazi. Sithando sami ngithanda ukubonga ngenhlonipho nothando ngipha lona. Uyabona ke singisikhathi mina nawe la endlini siphila silwa njalo. Futhi Mahlomo sineminyaka elishumi yonke mina nawe sishadile. Kuyo yonke leyo minyaka leyo Mahlomo. Bengikhala ngekuzwisa ubuhlungu. Come on, it's just man. It's all water under the bridge, so Mahlomo kuzomela sikhulume ngayo yonke le ndaba le. Yazi Mahlomo nasesikhulume iqiniso akunamfazi bayangayimela wonke lamanyala bengikwenza phezulu kwakho. Yazi ngihlala ngiletha abafazi la endlini kodwa Mahlomo akazi ungishiye. Ngikhuluma nawe namhlanje usesenami la emshadweni wethu. Uyabona nkosikazi, ngiyabonga ngakho konke okungenzela khona. Sana sami ayikho into engenzileyo. Ndenze nje into endandiyithembisile. Uyakhumbula uba ndathembise phambi komfundisi nathi ebuphini nasebumnandini ngahlala nomyeni wami. So that's what I did. Yes. Yazi umndeni wami ohlangene Mahlomo. Abafazi bamababili abazwanako sihlala ndawonye lokho kungijabulisa kakhulu Mahlomo. Yazi angazi ukuthi ngithini Mahlomo kuyangijabulisa. Umyeni wami happy nami ngiba happy. So ngicela uza come here. Iza. Okay. Welcome to our restaurant. So on our menu we have chicken ribs. So what would you like to eat today? So can I say please that I tell us about symptoms of pain? Oh, okay. Thank you, sir. All right. Ngihlala kuphi bhe? Usikhathi ngeke wangahlala khona la. Uzohlala ngapha mina. Hlala khona ngapha mina uzohlala khona ngapha. Mahlomo. Sophie. Yabona nkosikazi ngasho ukuthi mina ngindoda enithutho kabi. Umhlaba wonke jikelele. Uyabona namhlanje ngiphumile nabafazi bamababili futhi abasha bangithandayo. Nkosikazi ngasho ukuthi nani ngiyandithanda nobabili futhi ngokulenganayo. Vuyani kahle kahle nani la ngicela sikodeni ukudla sile nolala. Sombika kanjani ngoba yonke lento uyithethayo awuyenzi.
uthe uzawusimlanda ukusithanda ngokulinganayo kumele ukuthanda ngokulinganayo sibone ukwenza yazi sithanda samanje sindiyavumelana nayo Sophia at last but ndicinga uba wena Sophia yonke into manje sisonke inesikhathi sayo so relax nyana ngomhlanga iyoze fike neleso sikhathi yasa soba yonke into yenzeke Sophie sithanda samsaba ehlisa umoya ngazi kahle ukuthi ukhuluma ngani Oh my G. Ngonyalona. Ayinoba ngiyaphupha. Ngonyalona. Umama wehleza athi umoya wakho phansi manje uthola into enoshukela ziza ncanyana. My mother always said that when you feel sad, eat something sweet and you'll feel better. Dineo mahlala. My Uyazi ukuthi unjani yazi bengasaboni total kodwa sesimuhle Dineo yazi awuthi nthanga nix nawe nje usajongeka Vuyani mabela kodwa manje udlala ngani mina kwakudala vele ngihlale ngiyinzanzaza nje uxoxa ntombazana ndi amamenazi lapha ku ndona bangela ubamba indoda yethu kanje sikhona sijonge sorry no sisi ungaxolisethu ndiyaxolisa on behalf of sister ayo fault yakho into umyeni wethu anga-introduce ukuthi anyway uNomhlanga first wife kaVuyani and this is Sophia the second wife Vuyani first and second no nama babe awuka-change nangoku jame kancane mani uyabona hayi wena yazi ntoni andifuna uzingena mandinike i-business card yam undifowunele okanye xa ufuna uthetha I'm out bikho nto ufuna uyithetha yonke zonke ii-details zam zilapha okay Sakojame kancane Edi ngikhiphe ngijikela khona la ephakini no man usho andifuna umosha i-moment yakho kunuleka abafazi bami abanayo inkinga next right okay yes no uyabona ngitheni ku abafazi bami abanayo inkinga uyabona lento ngiyenzile ukuthi uvela unyamalale njalo nje esibangacaba ukuthi uzophinde ngikubone mina yazi ngizomekhuka kodwa ngiyajabula ukuba uzokuyini ngiqinisekile uya ke njengoba sishiye ngathi sisidenge nje sihlelene can you relax it's not like umyeni wethu uzolala mos uyabuya apha khona lana sisidenge uma kwenzeka ntoni kuwe waye lento uvumela indoda yethu ithatha zilanda kule ntombazana wathetha ngathi uVuyani sene item uVuyani akavelanga wafunqula wahamba nje uzimkela hayi kayibani yazi andazi ubufuna nje I remember before usithi nandi acting ngale ndi2K wenza loo nto exactly ngoku ubufuna nje ndiyibethe nale ntombazana asonthina nje yazi let me tell you something sis the way you took my husband away from me yile ndlela azahamba ngayo nako hey mali ndixelele something ukunto emele uunderstand sis oclever abafana nawe ababi nawo amadoda it's only fools like me abazohlala nabayeni babo manje ngiyokhola le ndaba kaSophia ukuthi ukushiya wedwa ku date yethu wavela wasukuma waphuma wakhamba nje
kodwa kulungileke. Yazi Mahlomo, ngisho ngibona indaba kaSofia. Yabona emhlabeni lo siphila kuyo lo. Siphila emhlabeni omncane nkosikazi. Yazi bengacabanga ukuthi mina ngizophinda ngihlangane noDi. After iminyaka engaka Mahlomo, ngingasamboni. Ngibona indlela we-excited naye. Nkosikazi wena inkinga yakho wena ngekho uzwisisa wena. Abantwana. Hawu mina ngumsile manje. Ngaba ngumsile. Yazi abazali bethu mabangafanda out ngathi siyenza singafa. Ngilakse khona into endlini sithi lokuthola. Endingathi nje nje. Come on, don't be shy. There's nothing to enjoy. Yeah, jokes aside. Akumelanga ukuthi bathole ngale nto esiyenzayo ngoba otherwise indaba yethu. And I can keep a secret. Thank you, promise. Nena besondelene kakhulu esithanjeni isikolo futhi ngaba nesiciniseko ukuthi hayi uthi nawe uzoba ngomunye wabafazi bami nasesikhuleni kahle kahle leyo. That's enough man vuyeni ngalo dineo wakho ndidikileyo. Ufuna thina Sophia? Ahlale pha alinde ngathi sisteme. Because ushiye pha usithathi la bendlini. Wathi uyasikhupha. Siyodla out. Chikichi kona sishiya pha ngathi sizizilembu. Nkosikazi ungayithathe ngeleyo ndlela. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni abandibuza umbuzo bangihlahlela ngamehlo? What's going on here? Mahlomo, kwenzakalani la? Baba ngachaza. Yini lozoyichaza Ntando ngoba ngiyabona ukuthi kwenzakalani la? Utheni ublame untando yedwa. Lento siyenza sobabili endisivumelene. Nolwazi. Saba uthole. Ngoba ngikhulume nawe la. Ntando nguwomkhulu la. Ngizobe ngibonise lengane lo. Wenzani Vian? Why you blame untando for yonke lento? Wena can't you see ba ngomntana lo? Kulomntana ofaka amanyela abandlini. Mahlomo sawajama kancane. You can't do this. Yabona wena uthulu vala umlomo. Because yandinyanyisa njengamanje. Wena Nolwazi. Ma, awukahle ma, awumi. Yonke into oyenzayo khona manje. Mina noNolwazi sibadala. Futhi ayekho umunye ophoqa omunye ukuthi ayenze into angayifuni la. Siyithuba esiyifuna lena. Yazizwa ukuthi uthini wena? Yebo baba ngiyazizwa ukuthi ngithini. Can why kuyi big deal ukuthi ngilele noNolwazi? It's not like iwi biological sister yami mos. Okay. Bekani la. UnguNolwazi ngo. Nginguntando mabhena. Why kuyi big deal idrama yani vele.